lashonelanga lutho wami Nibingelele bathamba umculo wamaskandi onibingelelayo uthokozana waphakathi edumbe esigodini sawaJojwane kwesenkosi uDlamini kodwa ngokuhlala ngala eGoli eDavidton azwa kakhulu ngelika Kufakwenja lapha emculweni kamaskandi bafowethu ngilapha ngwenu ngizonethulela umsebenzi wami wesibili kodwa ngokuqala kwekhampani yamsho record bangisebenza nesiqhubeko sesintu music production. Isihloko se-album sithi lashonelanga. Ingoma okuyizona ngoma engigabe ngazo kakhulu nje ezinomlayezo kakhulu. Ile ekhuluma ngecorona njengoba sazi sonke ukuthi sibhekene nalesi sifo lesinzima kabi esiyicorona. Phinde kube umshana like tiphisa khona abashana ukuthi beqaphela omalume ngoba omalume bayaluma. Bese uba ezehawu zikhona nje nehawu zolithola khona lapho ningi nje uzokuthola kule album ngiyakuthembisa ngabe uyikhalela imali yakho nedatha lakho futhi ngeke uzokukhalela emakuthi uyodownload. Nginibingelele sizwe sakithi enhla nasezantsi nina bakaphunga nomageba nina bakamthaniya ukusuka phansi emsinga uthukela inquthu ulundi uhlabisa uceza mhlabalingana kuza konke ukushona phansi koDurban Cape Town angeke ngiqede zophinda uzakithi sikhulu isizwe sakithi
ninabakithi nabaphunga nomageba. Lo nibingelelayo umfoko amajola owaziwa ngomusa igama engaqanjwe umama uphikisa izazi ufokisile intombi yakwaXulu ezaloku amajola. Ngokusuka phansi eqhudeni esigodini sasempunyoni insizwa ke zingazi ngojija kala somfoko amajola igama lomsizwa lelo. Ngokwakha kodwa manje sengakhedandi enkosini uSithole. Njengoba besebekile umfowethu omncane umfoko phakathi osuke eDumbe. Ngithi ke bafowethu esizocela kunina sicela nkosami umntwana nimsupporte ufikile emculweni mina njengoba ngikhuluma ngospeaker wecompany Amsho Recording Company ebamsene nesiqe sesintu music production. Sicela ukuthi nimsupport umfowethu ufikile emculweni futhi akasahlehli uyaphambili manje. Ngizamela ukuthi mangifika lapha eGoli ngadibana naye umfowethu la eDavidton extension 1 la izenzele. Ngambona ukuthi lo mfana kahlehle onekhono. Kwasho ukuthi nami into zami zayengakahlangane kahle. Ngithe mangabe ngihlangana nomfowethu uJustice okuyona manager ephethe nama company omabili Amsho Record Company nesiqe sesintu music production. Ngase ngithi nowake ngihlale phansi naye ubhuti uJustice umfuka sikananda odabwa phansi eMnambithi. Kodwa ngokuhlala uhlala ekakhukazini ngapha khona eGoli la eDavidton ephinde futhi ebese Springs ngoba indoda ezama ngendlela eningi empilweni. Nangampela wayesedayi mfowethu awuzama ukuthi uthole iCD yakhe lo mfana ke ngimuzwe. Nangampela ngathi mangifika na iCD yakhe umfowethu Kufakwenja. Wayijabulela kakhulu umfowethu uJustice. Njengoba kunamhlanje umfowethu senza video promo yakhe. Ngithi ke muzwa kwethu ke nonke sizwe sakithi sicela nimsupport umfowethu ialbum lena kazoyikhipha ezophuma nge20 August. Ngithi ke sizwe sakithi sicela nimsupport njengoba mina nguspeaker wawo lama company omabili Amsho Record Company nesiqe sesintu music production ngisithuna sakhe ubhuti uJustice umfoka Shezi uSkananda. Ngithi ngicela simsupporteke ngicela nimsupport kakhulu sizwe sakithi umfowethu ufikile lo umntwana futhi onekhono kakhulu uyayishayela isiginci ayikhompozele yena aphinda ayibhekele u1 no2 umfana nje onesiphuku kakhulu esisimangaliso engicela kunina kakhulu unde esupporteke umntwana ngoba siyazi ukuthi ma South Africa kithi mabhinqa kithi sicela ukuthi empela bhunkulani impela nibhunkuleni bakhuphula abafowethu laba abancane umntwana nimsupporte siyokujabulela lokho kakhulu nalapho futhi mhlawumbe leningezwe kahle khona sicela ukuthi nisifonele nisitshele ukuthi hayi funa ama advice ukuthi sicela ukuthi mfowethu uma ungalungisa lapha nalapha ngoba thina ekuleli ikhaleli isiqe iAmsho Record Company nesiqe sesintu music production singabantu abathanda kakhulu ukuboniswa abezwa futhi mangabe betshelwa ngoba naye manager yakhona la ekhaya uJustice indoda engenankinga iyakhona ukuthi uma uyifonela uyibonisa lapha nalapha ikwazi ukuthi ibone. Bese ngiphinda futhi ngidlulisa ukubonga kakhulu kumfowethu ucishe zimnike esithe mashaya ikhwela washeshe umfowethu wasabela njengoba kunamhlanje uyena owenza wonke lo msebenzi njengoba nisibona nje enkundleni zokuxhumana uyena wonke owenza lo msebenzi sithi sicela ukuthi la mfowethu akaphakame Nkosi amaphile lo mntwana aqhubekele phambili. Into zethu nje sikwazi ukuthi sibambisane icishe zimnike ngane yakwethu asibongeni ke South Africa kithi sibonga kakhulu ke ngane zakwethu siyabonga kakhulu inkosi benani eSouth Africa. Under the strengthened regulations, the sale of alcohol from retail outlets and on-site consumption of alcohol will not be permitted. Ramaphosa, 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 Ramaphosa. Ramaphosa, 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 Ramaphosa. Ramaphosa, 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 Ramaphosa. Ikoroni sochwala liliya, mauloku valuchala ngayibusela nje. Ikoroni sochwala liliya, mauloku valuchala ngayibusela nje. Ikoroni sochwala liliya, mauloku valuchala ngayibusela nje. Upiendo zibela mkoti sisapila, awulalo yini tembi lote sojulele yinto. Upiendo zibela mkoti sisapila, awulalo yini tembi
ukuxhumana nami ke ungaxhumana nami kule nombolo ethi 060 654 38 68 phinde ngiphinde futhi 060 654 38 68 uphinde ungithole lapha na Facebook kwi-page lami elibhalwe ukuthi Kufakwenja Music Band. Bese okunye ke uma ufuna ungibhuka ungathinta imanager yami kule nombolo ethi 064 753 6878 phinde ngiphinde 064 753 6878. Ngiyabonga bafowethu ngicela niqhubeke ningaseke niwese umculo wami uye phambili. Phinde na YouTube futhi uma ufuna ukubuka ama video wami la ngidlala khona live nala ngenze khona ama music video uyabhala nje kulula nje uzobhala ukuthi Kufakwenja uzovela wonke ukufakwe lapha na YouTube. Justice mpoamasini kushelele ngomami funa abantu wezemsakazweni kushelele wezimthola mabiyela kushelele ngomami funa abantu wezemsakazweni kushelele Justice mpoamasina kushelele ngomami funa abantu wezemsakazweni kushelele balele bazuvuka masekudlala lefu balele bazuvuka masekudlala lefu abalele bazuvuka masekudlala lefu ngicela ngayibambe ngopho ngoma yami emsazi ngicela ngayibambe ngopho ngoma yami emsazi ngicela ngayibambe ngopho ngoma yami emsazi uyidlale mabiye ngoma yami emsazi uyidlale mabiye ngoma yami emsazi uyidlale chichiles ngoma yami emsazi uyidlale chichiles ngoma yami emsazi wongizile bathu kwanda shimsapu ngamutshwale matshwaleni uyidlale mabiye ngoma yami emsazi ngicela ungayibambi ngopho ngoma yami emsazi ngicela ngayibambi ngopho ngoma yami emsazi ngicela ngayibambi ngopho ngoma yami emsazi ngicela ngayibambi ngopho